ubuphelele media. Umeshayabuka lo uJames Mthiyane igama lika baba uthi umeshayabuka ngizalwa inkosi mina edlulile emhlabeni igama lawo Msholeni Mthiyane ngizalwa uNdlunkulu uMamshongo wokuqala ubaba usizalile ke sababaningi noma bengasekho abanye kodwa nje sele siwu2 manje abafana namantombazana amabili owakwethu ke uye lo akade ecoshwa nje kuthiwa uyinkosi yena ngenamayina ke lo emhlanje yena ngishiyela ibele kumama. Hayi mina ngishaya izandla Meshaki Mthiyane noma obaba washeshe wahamba kodwa engikwaziyo ongangikuzwa kushiwo ubaba wayethi ukhokho wethu uDlemdlem wayengemdala kwangomncane kuze kufika komkhulu wethu uMhawu wayengemdala wayemncane kuze kufika enkosini edlulile ibingendala ibincane obemdala bekubaba wami ongizalayo. Kuyezwakala baba, bengisafisa ngoba ususiphi summary indlela ubukhosi bakaMthiyane. Ngisafisa umuntu ongazi ngumndeni wakaMthiyane nimuphe nje ukuthi ubukhosi bawuphi buqala kanjani nje usiphi before size sifike enkosini ekhona manje. Cha, ubukhosi bakithi nathi isikhula sizwa ngobaba inkosana ayishali kwaMthiyane ibe inkosi. Lokhu nje kwasuka emuva njengoba echaza umnewethu kusukela ukhokho wethu uDlemdlem kusukela ukhokho wethu uDlemdlem ezalwa inkosi uNonsobo ephuma emzimkhulu kwaGwabalanda ezokwakha inhlahla la ekhona manje indlunkulu la kukhulunyelwa khona izindaba. Kusuka enkosini uDlemdlem izala inkosi uMhawu. uMhawu omkhulu wethu ozala inkosi uMhloleni onkosana yakhe kuMphuthazi ubaba womnewethu lo inkosana kababa mkhulu leyo. Kusuka lapho enkosini uMhawu izala uMhloleni ilapho kwesifike sasesidideka khona ekuhambeni kwenkosi esizalayo. Lapho nathi sifike sadideka khona kungasenzeki lokhu esasibuzwa ngobaba ukuthi inkosana ayihlali la kwaMthiyane kusukela emuva ebukhosini obudala emuva, kodwa kulokhu kushintshile ngoba sibone sekuhlala inkosana esihlalweni. Kwasidida ke lokho
ukuthi kwenzeka kanjani. Kwenzeka lokho ivele inkosi njengami nje mina iyangitshela inkosi ukuthi ngoba ibidunguzela ngaleso sikhathi ingekho kahle empilweni, kodwa yayisingitshela ukuthi cha, ngifuna ukukhuluma isifuba sami kuwe. Ngiyazizwa ngibuthaka empilweni, kodwa uma ukufa kungehlula uyosala ehlala kulesi sihlalo uphakama. Ngisacela ukungena emlomeni. Ngisacela unginabela izindlu azikhona zenkosi le esikhothemo. Mase uphinde ukunabela ukuthi le nkosi athi uyena ezosala hlala nekiphi indlu nalenkosi esikhona manje beke ikiphi. Ngisacela unginabela lapha. Like omama. Inkosi le edlulile engubaba wethu ibinamakhosikazi awu-17 esewonke, noma ngeke ngiwabale ngokulandelana kwawo, kodwa nje khona omdala bekuyumama ozala thina, intombi yakwamhlongo. Bese beza-ke bonke labo omama kuze kuzogcina ngentombi yakwaZwane yokugcina eka-17, okuyiyona-ke adlule emhlabeni ehlala naye esigodlweni okuthiwa kusenhlahleni kusona esisemalaleni. Ilapha-ke adlule-ke sehlala khona nomama lo omncane uMazwane. Ngathi-ke izindlu yilezo bezikhona ngoba cha, lo ohleli esihlalweni njengamanje uzalo uNdlunkulu uMamhlongo okokuqala kubaba. Lo-ke inkosi eyayingitshele ngayo ukuthi uyena osala ehlala esihlalweni uphakama, uzalo umama weshumi kubaba. Okusho ukuthi usekhohlwa ngokwesiko, usekhohlwa. Umama Mashabisa lo ozala uphakama. Uthe na uzalo umama Mahlongo le nkosi ekhona ni Izalo uMamhlongo. Nise umama oyedwa. Izalo umama oyedwa mina nayo. Ingakho ngithi uyena wangishela ibele nje sizala umama oyedwa nayo. Ngezwa ngalo. Okusididile-ke ilokho engikhuluma ngakho ukuthi sathi sahleli kade sisedlambulukweni yokugcina ka-7 sezo sesibizwa endlini kamama ongowesithathu kubaba uMamhlongo. Wakubo kwamama lo ozala thina owakwabi impela endlini umama uyedwa ubaba uyedwa. Sezo sesibizwa khona sibonke abantwana benkosi. Hayi, uma sifika lapha endlini sithola-ke kunomkhulu, khona umkhulu obeyinduna obeyibizwa kuthiwa uNzusha, kodwa nje ubeyinduna yena kube umkhulu kithi ubaba kubaba omncane. Ukhona-ke la endlini nobhuti wethu omdala yena lo seyinkosi. Uma singena la endlini noNdlunkulu nje vele-ke bagqokile vele kade sisedlambulukweni vele. Uma singena la endlini kukhuluma umkhulu uthi cha bantwana, njengoba sinibizile nje sila, cha sikhuluma indaba yokuthi njengoba kuwumuntu omkhulu ngeke phela izwe lihlale ungeziwe umsebenzi wesizwe. Ngakho-ke njengoba sinibiza nje sinibizela khona ukuthi sizosho ukuthi cha thina sibona ukuthi kufanele ukuthi
kuyothelwa amanzi ezinkulu. Awu. Bese kuphakamisa umfowethu omunye owayeyiphoyisa abathi uMandlakhe. Bese sithi cha siyezwa. Kodwa-ke thina njengabantu siye sasebenza emthethweni. Hayi mase kulezi indaba esikuzo njengamanje kuye kube yilowo muntu osuke ekhonjiwe ukuthi uyena ozolandela noma ozongena ezicathulweni zenkosi ekade ikhona. Ngakho-ke njengoba la ekhaya kungakaze sizwe ukuthi ukhona okuthiwe uzongena ezinyathelweni zenkosi ledlulile emhlabeni. Hayi asazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Kwabe sekuphendula omunye uMamdletshe ongowesine kubaba. Uthi-ke cha bantabami njengoba niyibona isandla nje sineminwe imi kanje ingalingani. Kuhamba kanjalo ngoba njengoba nibona nje nathi kukhona umdala usho umama wethu-ke lo ozala thina. Njengoba kwakukhona umdala nje kwakuhamba kanjalo-ke njengoba nathi kuwe nje sihamba ngaleyo ndlela. Nani futhi njengoba nikhona ukhona umdala okuyena kufanele ayothela amanzi. Ngithi ma ngikhumbula kahle umama waphendula khona lapho kwaba umama Mamnguni owathi awu bantabami sekuyasethusa lokho kukhulunywa ngakho ngoba thina besithi nibizwa nje ukuthi ke sizokhothana amanxeba njengabantu esisebuhlungwini. Besingazi ukuthi kanti kuzokhulunywa indaba enkulu kangaka. Thina besithi nje sibizela ukuthi hayi ke sizobonana njengoba phela lokhu kuhambe ubaba wekhaya asikaze sibonane. Sithi-ke cishe sibizela lokho ukuthi hayi ake sizobonana nje sikhothana amanxeba ebuhlungwini esibhekene nakho. Ngakho-ke asikwazi thina nje asikwazi ukungena kulolu daba njengabantu abangomama. Ngoba ngithi owalandela lapho kwaba umama Mthethwa. Umama Mthethwa wathi awu bafowethu lolu daba lungaphezulu kwethu. Akuzona indaba ebesilinde ukuthi sezingakhulunywa manje njengoba kusenjena njengoba sigqokile sinjena. Ngakho-ke kodwa ngoba singamakhosikazi ayikho into esizoyenza sizolalela. Kodwa asinayo impendulo esingayiphendula kulokhu kukhuluma okukhona. Athi kumkhulu cha noma kunjalo badwana lokhu kuzokwenzeka sizohamba siyothela amanzi ezinkulu. Umvundla sezonqanda phambili. Akamkhulu lawo. Umvundla sezonqanda phambili. Sonke-ke thina nje kithi akekho wakhuluma ngaphandle komfowethu lo owayeyiphoyisa. Kuphela uyena wakhuluma-ko. Bafowethu akekho wabuya wakhuluma kwaze kube kuyaphunywa endlini. Hhayi uma kuphunywa lapho nempela bakwenza lokho ukuthi baye ezinkulu. Ngoba sathi singanakile nje kwakhona lowo muntu uthile nje osihlebela ukuthi hayibo nizwile nithi laba bayezinkulu na kuyothelwa amanzi. Sathi na asikwazi lokho. Bathi kunjalo-ke bahamba ngisathi ngolwesingaphi noma ngasayikhumbula idate. Kodwa nje sasesithi hhayi kulungile nathi sesothatha imoto sizobalandela. Nempela kwenzeka njengoba sishilo
bathatha imoto bahamba sabalandela nathi sathatha imoto sabalandela safika nemntu kwaShoprite masificana lapha sebepakile vele nathi safike sapaka akekho ukukhulumisa omunye kuyabukwana nje yabo ngoba phela nabo usho ukuthi babonthile labantu nabo basilandela impela hayi kwabukwana nje kwathule kanjani baphuma saphuma sabalandela kude kwana ngoma sasawufika kwaLinda uZulu e-office lesile. Sicela ukuphoza lapho before size sifike. Ngoba izinto zikhulunywa emaceleni kukhona nokukhuluma kwabakhona ngaphambi ukuthi usibani bani sibona ukuthi kube kanje nobani ubone ube kanje khona okwenzeka phambilini. Forget Ngini nje ukuthi ngoba ngendlela ukukhuluma ngayo umkhulu ngazi ukuthi wayeseneso ukuthi kunosibani bani khona nokukhuluma okwenza ngaphambilini. akukhuluma bese kukhona akukhuluma bese kukhona siyakwaLinda uZulu nje akukhuluma bese kukhona ngoba nami lokho engangitshelwe inkosi ngangakaze ngiphefumule. Ngisazobuza lapho ukuthi mhlawumbe waphefumula ngathi kuhlangene maybe ngangizocanga nje lona thuba Angaze ngiphefumule nje ngoba ngisho kuye umntwana angaze ngiphefumule nakuye kwaba ithamsanqa nje naye senzo sengikusho emndenini kodwa nje ukusuka lapho sesiya kwaLinda uZulu silandelana ke siyefika kwaLinda uZulu masifika lapha e-office kweshiwe emotweni bese beyongena kuqala bona kusuka umfowethu ukhona umfowethu abathi ubusa ngokwakhe ozalo umama Macebe khulu osekhaya kwaMdengishopha afika bamba umnyango mabethi bavula vela ubamba umnyango athi ake nisho kahle kahle sizokwenzani la bese iphendula undunankulu athi awu sesingasuka ukhalo olude kangaka sizobuzana lapho ukuthi sizokwenzani athi cha ngibuza ngoba ngampela phela sikaze sihlale ngishelishini yangaphezulu kube khona sikukhulumayo ingakho ngibuza ukuthi sizokwenzani la bese kuphendula umnewethu omdala lo wenkosi athi cha lapha sizobika nje nomkhululwane hayi asetheliswana ukungena ngaphakathi mangena ngaphakathi hayi bakhona abantwana baseJungulu noThulani ukhona okuyena umntwana owayekhuluma nje sithe mase sigenile ngaphakathi hayi sekuyashintsha ukukhuluma sekuphuma iphepha manje libhaliwe kuleli phepha babekhuluma sebekhuluma ngomuntu okufanele ahlale esihlalweni. Sicela ukuphoza futhi lapho uma kuyothela amanzi ubhalwe incwadi noma kuyafonela endlunkulu ukucela usuku ukuthi noma umuntu uvela eqolele. Angikhumbuli kanjalo ukuthi kuye kubhala incwadi kodwa ngiyakhumbula ukuthi lokho uma kuzokwenzeka lolo hlelo lokuyothela amanzi uhlelo lolo oluxhumana noCocta uyena uCocta omshasha oyibridge lokuthi kuze kuyofika endlunkulu ekuthenini kuyothelwa amanzi awuveli nje kusuke mina ngithi ngiyendlunkulu ngibhala incwadi ngizofundela endlunkulu thina la umuntu ozohlala esihlalweni cha kodwa lokho kuye kube uhlelo lukwaCocta ngoba kusuke sekuhlangene sekubonisene umndeni wona wonke ucha umuntu uyena ozohlala esihlalweni bese kungenela iCocta ke lapho sizohamba lelo daba lofika endlunkulu ekutheni kuyothelwa amanzi kodwa lokho kwethu kwasethusa ngoba kwavele qhamuka nje esikhaleni kwafohla nje ingakho ke mase kukhulunywa lapha ya esebuza lapha ya umntwana ukuthi
sona lesi sihlahla okukhulunywa ngaso thina besilindele ukuthi nizositshela ukuthi isihlahla enikhuluma ngaso isihlahla esidinga ukuniselwa noma isihlahla esesikhulile. Aphakamise umfowethu lapho ubusa ngokwakho athi cha ngathi aphakamise bese ethi umntwana hayi ngiyakubona mntwana Nkosi ngizobuya kuwe. Mayiqeda ukukhuluma lokho umntwana ukuthi thina besilindele ukuthi isihlahla esidinga ukuniselwa noma isihlahla esesikhulile. Ebese eshiya lapho nje bese ebuyela kumntwana kaNkosi. Cha mntwana kaNkosi ungabeka. Ebese cha indaba ezithi njengoba silapha nje ukukhuluma lokho esekukhulunywa la kuyikho lokho esikukhuluma esisemnyango lapha. Ngaphambi ukuthi singene la ngibamba umnyango ngoba ngifuna ukwazi ukuthi lapha sizokwenzani. Basitshela ukuthi bona la kuzobikwa uNomkhubulwane. Kodwa lokho sekukhulumeka akusikhona lokho thina besikulindele ukuthi kuzokhulunywa la endlini. Ngakho-ke njengoba silapha sikaze sihlale ngisho endlini yangaphezulu. Njengoba sificana lapha nje sificana ematuba sikhulumisana azange sikhulumisane njengoba sifika lapha nje asazi kuzokwenziwani. Kodwa-ke kusho ukuthi umntwana wayesevele eyibona ukuthi phambene wasethi hayi bantwana beNkosi ukuba inkosi le edlulile emhlabeni asiyazi. Ngabe siyalihlawulisa ngoba lokho enizokwenza la akafanele ukuthi nikwenze. Futhi bekufanele kwakhona lokho enikwenzayo ukuba niqale endlini nakhuluma nisendlini. Njengamanje kuyacaca ukuthi lento engize ngayo la angikaze nihlale ngisho endlini nikhulume endlini yangaphezulu. Ngakho-ke sicela ukuthi nibuyele emuva niyohlala phansi nixoxe nibuye la senibona into okuyiyona iqondile. Akukaze kwenzeke lokho. Noma sesifikile la ekhaya azange siqoqe phela umnewethu ukuthi hayi ngaleya nkulumo ade singayo lapha ake sihlaleni madoda sibuyisane. Kwaphela kanjalo nje. Masibuye nje nkuluke sathi masibuya lapho hase siba nomhlangano nje khona ngaphakathi ekhaya abantwana sikukhulunywa ukuthi hayi ngcono sima eRispec ke siyophumputha khona ukuthi akukho yini okukhona eMaritzburg. Lempela-ke lolo suku lwahlelwa lwaba khona sahamba futhi eMaritzburg abantwana beNkosi. Masifika lapha eMaritzburg hayi sisithole umfowagumede lapha eMaritzburg. Hayi asibingelele sivume sibuzane abuze madoda nize ngani cha bese siyashidayi. Sisuka kwaSokhulu Nkosimba kwaSokhulu besize nje ukuzobona ukuzozwa ukuthi akukho yini inkosi ledlulile emhlabeni cishe yayikwenzile la eMaritzburg. Athi kumata hey bathiyana ayingangami le ake ngilandele ongaphezulu kwami. Cha benempela kubuye umfokaNcoko bingelelana umfokaNcoko bese siyalibeka udaba cha nopholobo sisuke ebukhosini bakwaSokhulu. Njengoba silapha sithi ake size nje ke sizozwa ukuthi akukho inkosi eyayikwenzile la eMaritzburg. Bese sithi umfokaNcoko hawu nisuke ebukhosini bakwaMthiyane le nkosi nje sanda nje kudlula manje emhlabeni. Sithina yebo bathi awu kwaze kwakubi bathiyane kwaze kwakubi inkosi idlula nje namashasha esemazi senizofuna ukuthi
ubani ozohlala esihlalweni. Uyazi ukuthi izwe lizomthola ukuthi nini nibulela inkosi uma nenza kanje. Kodwa-ke ukunisiza lapho bakhona abantu abadala abasekhona ekhaya. Sithi-ke thina abasekho ngoba sekushone ngisho umkhulu wakwaphupha, uyena mkhulu bese esele lo. Sathi hhayi abasekho abantu abadala. Wathi uba basekhona ngabe ngithi hleshelana emva niyobuza kubona. Kodwa-ke nje ukuleluleka kulolu daba. Ngifuna ukuthi ngizwe kini ukuthi inkosi ledlulile emhlabeni ibiyinkosana yini. Uma ibiyinkosana ozohlala esihlalweni kohlala inkosana futhi. Uma inkosi edlulile emhlabeni bingesiyona inkosana nozohlala futhi uzobe ngeyona inkosana. Ngakho-ke yilokho engithi angisize khona njengamanje. Ngisacela ukubuza baba, umkhulu lo wayebize i-meeting nahlangana njengabantwana ngenkathi seniye walinda uZulu ngabe wayekhona? Wayekhona. Oh. Wayekhona siye walinda uZulu. Kodwa uma sesihlangana la thina njengabantwana sesihlela ukuya eMaritzburg, wayengekho umkhulu. Wayengabantwana bodwa nje. Ngoba ukusuka la uma sesibuya eMaritzburg ngangisemtuba ngezwa ngifonelwa inkosi yakwaBiyela. Awu mangibamba ucingo ebese tayi yimi mzala inkosi yakwaBiyela. Ngithi hawu ndaba ezitha. Ebese cha mzala ngizwa kuthiwa uwena usihlalo wangaphakathi ezinkulu lapho. Ngithi mina yebo ndaba ezitha kunjalo. Ebese cha sokhulu benginesicelo. Bengicela ukuthi ke ngihlangane nabantwana ucelele nje kubantwana bonke ukuthi ngicela ukuthi ke ngihlangane nabo. Uma senihlangene nalibona usuku bese niyangithinta. Nempela-ke ngafika ngabethulela abantwana njengoba ishilo inkosi. Cha sahlangana futhi sayikhipha idate yenkosi ukuthi ngiyafika noma ngasakhumbula ukuthi idate kwabo lazi ubani. Kodwa nje lapho nje April May sayinika inkosi idate yafika ifika nenduna yayo. Uma ifika-ke cha bese siyongena nayo kwa-round. Uma singena kwa-round ngithi cha bathiyani bantwana benkosi akukho lutho engiphethe esandleni. Kodwa-ke ukuba khona kwami la ngithunywa indoda ibisebenza nenkosi ewummeli. Ithi icela ukuzobona indlunkulu. Hayi sithi hayi ndaba ezitha ngeke sivimbe lokho ngoba phela njengoba uthi wayesebenza nenkosi nje futhi kummeli ngeke sikwazi ukumvimba. Siyamvumela ukuthi afike. Nakhona lapho futhi kufanele ukuthi sihlangane simnike idate yokuthi angafika nini. Nempela sayikhipha idate yokuthi afike.
wafika kummeli ngithi kwakummeli impela ufika nayo futhi inkosi okwabe sekusidida ke esefikile ummeli efika nje uyabingelela ke kukhona nje bonke abantu ngathi induna zikhona useyichaza ngendlela yonke kodwa okwasethi usapho kuye eqala nje ebingelela enza konke uthi cha Zinkulu yakwaMthiyane njengoba ngilapha ngicelwe inkosi yakwaBiyela ukuthi umndeni wakwaMthiyane uthi ucela ukungibona ilapho ke sabe sesibuka khona kwathi kuphambana ukukhuluma okukhulunywe inkosi ithunywa ummeli nommeli ngapha uthi futhi ucelwe inkosi yakwaBiyela ukuthi umndeni wakwaMthiyane ucela ukumbona la kuphambene khona ukukhuluma sangakulandela ke konke lokho ngesikhathi ummeli ekhuluma kodwa ke aqhubeke kummeli nenkulumo yakhe cha bathiyane njengoba ngikhona la angiphethe lutho akukho lutho yangiphethe ngisho ukubhaliwe ngisho kunjani kodwa engikwazikho inkosi le engekho emhlabeni yafika kimi ihamba nomkhulu ubaba wayo omncane nomntwana wayo omdala izobhala uma izobhala inkosi bese ngiyeluleka inkosi ukuthi inkosi mbona ukuthi ngcono kube nesiqopha amazwi kunokuba siqhubeke nokubhala ngcono kube khona ozokwenza isiqopha amazwi nempela lo mfana waba khona wakwenza konke lokho waqeda ngathatha lezi zinto i-original ngayithatha ngayinika umkhulu lo ubaba wenkosi omncane yaba kuyena ngase ngiyeluleka inkosi ukuthi inkosi njengoba uzobhala nje ngicela ukuthi after 5 years ibuye inkosi izovuselela inkosi akazibuye ukuzovuselela angazi noma khona la yavuselela khona kodwa umntwana eyayihamba naye izobhala inkosi ngingamkhomba bese iqala besithi inkosi yakwaBiyela hayi ngikagule ngegama kuphela amaphupha bese thumela uFiniyas besithi inkosi ndunankulu hamba uyotshela omalumekazi lapha endlini ukuthi seliphumile igama umntwana omdala ngaleso sikhathi kubizwe ama-trust umkhandlu zinduna bonke bakhona ngalolo suku kwenziwa leyo nkulumo bengisafisa ukubuza ngommeli ukuthi ummeli enanimazi nonke ukuthi wayesebenzisana naye ubaba wenkosi engasekho sasingamazi thina kodwa simazi ngo-2011 ubaba esibizile thina sonke thina abantwana bakhe esibizele esigodlweni enhlahleni esemalaleni la esafike samazi khona sambona nangummeli lapha emalaleni inkosi isibilele sonke singabantwana bayo uma iqala inkulumo nalo mmeli ithi ke ngizocela mmeli ubhale phansi konke ngizokukhuluma
abantwana bami bonke laba nje ubabona. Bonke laba abantwana bami bazalwa yini. Lapha ke ngizokwenza ingxolobane i-trust yomndeni. Lapho engizofaka khona zonke izinto zami. Izinkomo, amashati, izimoto, isitolo. Konke ngikufaka la. Laba kulezi zinto zami bayohlomula kuzo bonke ngokulinganako. Anginayo inkosana kulezi zinto zami. Oyohlala kulesi sihlalo esikhomba kanje. Oyohlala kulesi sihlalo uyohlomula la njengengane yami. Kodwa uma esehleli kulesihlalo usoyiqalela kwakhe nomndeni wakhe. Waphakamisa umfowethu lo engithubusa ngokwakhe. Wathi baba ngoba sibuka la kwi-document ley'nduna nazi siyayibona isayinile manje enza awazi ama-trust ziyosifaka inathi na. Athi cha. Laba iy'nduna lezi ngiy'fakele ukuthi yizona eziyonilamula uma senixabana kulezi zinto. Azikuthola lutho zona, azikubhenefitha lutho. Kodwa ngiy'fakele ukuthi zona yizona eziyonilamula uma senixabana kulezi zinto. Umuntu ongaze ahlomule la inango ya umfowethu uGeorge kwangumfowabo-ke lowo abelamana naye. Inango uGeorge. Uyena muntu-ke lowo ongahlomula njengalaba abantwana. Oyohlomula njengalaba abantwana. Naye. Uma sebehlomulile la ononini uyothatha ayodla nonini. Ongasenanini uyothatha ayodla ney'ngane zakwabo. Ngaka baba lawo. Kodwa lokho ungazange kwenzeke kusukela lapho kuze kube namhla lokho. Ngoba soqala enye itopic bengisafisa siqhubeka ngokwabiyela le mhlangano wabizwe inkosi kaMela noMeli ukuthi kwenzakalani after amazwi kaMeli. Cha isishilo inkosi wabiyela ukuthi akuyotshelwa isithumela induna baba kithi uSimon bekundunankulu ukuthi ayihambe yotshela uNdlunkulu ukuthi seliphumile igama umntwana omdala. Emva kwalokho-ke kwabe sekushawe ihule phela ngoba kwabizwe bonke abantu iy'hlaka zonke zesizwe, i-trust, umkhandlu nabanye abantu ababekhona ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi-ke kwabe sekwemukela lokho okushiwo inkosi yakwaBiyela. Umuthi sekwamukeleka wokhona kulo mhlangano nawo. La ngangikhona nami. Isikhathi inkosi yakwaBiyela ifika noMeli ngangikhona. Umuzi nase senikwamukela lokho. Leyo imfihlo ongitshela ukuthi wawusunayo nalapho awukaze. Ngangeke ngidebate ngayo imfihlo enganginayo ngoba ngangiyalilwe ngayo umuntu omdala ukuthi le nkulumo ngiyikhuluma uma sekufika isikhathi sayo ukuthi ngiyikhulume. Ngangeke ngiyikhulume ngaleso sikhathi ngoba uMeli wayeze ngokwakhe nenkosi yakwaBiyela. Ngangeke bese ngithi mina nami inkosi ingitshele lokho. Ngoba lokhu mina kwakunesikhathi sami njengomuntu omdala njengoba yayithe nje ngiyokukhuluma ngesikhathi esifanele. Mina njengomuntu omdala ngangisazi isikhathi esifanele ukuthi isiphi. Yilesi isikhathi mina engakhuluma ngaso le mfihlo emva kokuba inkosi yakwaBiyela isiqedile nalokho yayizokukhuluma noMeli. Ngoba ukusuka lapho isikhulumile kanjalo uMeli eseshilo ukuthi uzoba athole lo mfana owayimenzela ividiyo. Waqhubeka-ke
wayithola ngebhadi-ke thina ngesikhathi esebuya ummeli esebuya nale video mina nomntwana lo wasenhlalakahle nami sasi kwakunomsebenzi ubaba owayesijuthe kuwona kwakugana abafana lapho ngoba umntwana wasenhlalakahle wayesemalaleni mina ngangila ehlawini la ngangikhongela khona umfana kadadewethu. Asizange sikwazi ukuyibona leyo video thina kodwa sezwa ukuthi ubaba ubebonakala nala ekhuluma ethi konke umnewethu lo omdala okwakhe konke kodwa manje akachazi okwakhe konke ini kodwa nje izwi bathi wayethi nje okwakhe konke. Ubani abebekhona kubuka leyo video? Noma kodwa ngingasho ukuthi nje abantu abaningi babekhona Babekhona. ngoba ngikholwa ukuthi nayo izinkulu yonke yayikhona. Lo video igcine kusiphi isandla? Leyo video ngokusho kwammeli uthi wayeyinike ubaba omkhulu omncane wethu owubaba omncane kubaba Igama lakhe igama lakhe sasithi uPhathele ba umkhulu waPhathele. umkhulu waphathele lo wanibiza okokuqala emhlanganweni no okakusi umfowabo walomkhulu wayesibize kulomhlangano wawusendlini size siya kwaNongoma. Ungumfowabo walowo mkhulu ungomncane lo uPhathele. Uphathela wayekhona yena nkathi inkosi inibizile kufika wayekhona ngesikhathi sibizile enhlahleni kufike lo mmeli inkosi izokwenza itrust yomndeni. Wayekhona-ke umkhulu waKwaPhathele ngaleyo day leyo umkhulu ubaba inkosi isibizile izokwenza itrust yayo. Wayesaphila wayekhona kodwa esakuzwakho emva kwalokho nje sezwa kuthiwa ivideo le ishile kumkhulu. Lezi zinto wayenika ummeli zishile kumkhulu endlini kwavela kwangena umlilo nje ngewindi kwasha nje lezi zinto kuphela. Lezi zinto wayenikwe zona kwasha zona nje indlu yangasha yona kodwa kwasha nje zonke lezi zinto lezi inkosi yayimnike zona umkhulu. Kwasha nje leyo ndawo leyo ehleli lezi zinto kuphela. Esekhona futhi ubaba ngaleso sikhathi okwazi ukuthi sakho-ke ngoba phela umnewethu kwathi mayeseshonile umkhulu umnewethu njengomuntu owayekhona ubaba eyobhala kwaze kufanele ukuthi umnewethu ngesikhathi ezwe ukuthi zishile zonke lezo zinto lapha kumkhulu wayenalo phela ilungelo lokuthi baba ngoba lezi zinto seyishile lapha kwenziwa njani ngoba phela lezi zinto vele zayithinta igama lami. Akakwenzanga lokho. Okay, enye into ngoba ishile izinto waseyithola kumele enye video kumfana. Wayithola-ke lo ummeli le-copy le yalo mfana. Yiyo-ke lo owayidlala thina singekho nomntwana wasedlala kahle. Idlala isikhathi kangakanani? Information ena ingakanani? Ngizobala nje iportion encane ukuthi wathi inkosi nje konke kuyosala unanga. Ngathi kulokho akuhlangani phela nalokho inkosi ekwenze ngo-2011 nalokho ekwenze ngo-2016 ngo-2006 akuhlangani ngoba mawusukubuka khona la sekuphikisana khona. Kusho ukuthi ngesikhathi ummeli efika thina sasizele cishe ngaqala ngalokho kwa-2011 kodwa waqala ngalokho kwa-26 noma-ke ngabe wayiqale ngakho kwa-2006 wayesengasho phela ukuthi hhayi okunye kodwa akakwenzanga konke lokho. Kwaqhubeka lokhu nje kwa-2006 njengoba sithi nje kusukela lapho inkosi iyenzile le trust yayo kuze kube namhla lokhu
asikaze thina abantwana kufike la kuhlala khona phansi kuthiwe hayi madoda nje ubaba wayeshilo sesicela-ke manje ukuthi wonke umuntu sihlangane sibukisane ukuthi ubani uthola okungakanani, ubani uthola okungakanani, ubani kanjalo kanjalo kanjalo, akaze kwenzeke konke lokho. Wase usuphela-ke umhlangano senizwe igama elimenyezwa ummeli. Emveni kwalokho njengomndeni isiphi igama ekezalandelayo? Emva kwalokho kwabe sekuba ukuthi siye eMaritzburg sihambisa izikhalo nenkosi yakwaBiyela ukucambukela kwayo ebukhosini bakithi kwaMthiyane. Uma sifika lapha ya sihambise lezo khalo bese bethi eMaritzburg hawu anazini ukuthi mhla ka-4 sibeziwe eDlunkulu na? Sithi hayi asikwazi lokho thina. Bethi hayi sibeziwe mhla ka-4 sesiyohlangana mhla ka-4 December kwaMthiyane ngoba sibeziwe ukuthi asibe khona mhla ka-4 December. Nempela-ke sabuya-ke lapho. Safisa ukubuza ukuthi manifika eMaritzburg bayaveza yini ukuthi bebesebizwa ubani kaMthiyane ngoba anazi lutho? Hayi bathi nje bathola incwadi ngawo December ka-2015. Okusho ukuthi lezi gameko engaka ebese nizibala shuthi zonke zenze ngonyaka wodwa. Zonke zenzeke nje ngonyaka wodwa kusukela 2015 inkosi ihambile emhlabeni. Zonke lezi zinto bezenzeka nje lapho kusuka nje kuFebruary inkosi ihambile. Kwenzeka nje konke lokho enyangeni leyo nje inkosi ayihambe ngayo. Base befika-ke mhla ka base bethi-ke hayi bezela ngokuzokwenza isihlahla somndeni. Abathe-ke uma besenza ngaleso sikhathi senzeka. Kodwa futhi khona lapho kunjalo kubonakala amaminithi eziwe lapho anegama lenkosi yakwaBiyela. Uma kubuzakala ukuthi kanjani ukuthi kwaMthiyane bese kuvela igama lo munye umuntu wakwesinye isifunda. Niyavuma lokho nina? Sathi na cha sikuvumi lokho thina. Lama minithi ala thina asiwazi njengami njengosihlalo ngangekho kwenziwa lo mhlangano angitshelwanga ngawo. Ngakho-ke angiwazi nje. Lama minithi yokukhulunywa ngawo la mina nje ngiyawachitha ngoba angiwazi. Kwabe-ke sebebuyela-ke eNdlunkulu yonke ukuthi nanka amaminithi bathiyane nangusihlalo uthi uyawachitha nithini nina? iNdlunkulu yonke yathi cha siyawachitha impela nathi ngoba asiyazi inkosi yakwaBiyela ukuthi ingena kanjani kulolu daba lakwaSokhulu. Okwathi-ke mase bethi bona manje nithini? Sihlalo ngeke nisikhiphe igama lenkosi la yakwaBiyela sifake igama lakho la. Ngathi mina cha angikwazi ukwenza lokho ngoba phela ngangekho mina kwenziwa yonke lento. Ngaleyo ndlela nje angikwazi ukungena kulama minithi. Ilapho-ke base bethi-ke hayi kulungile-ke mani wachitha lama minithi. Sesiyocela-ke ukuthi kwenziwa amaminithi amanye. Ilapho-ke engaqala khona-ke ukubiza umhlangano ngoJanuary 17, 2016. Sengibiza-ke umndeni sengizowethulela-ke isifuba senkosi eyayisishiye kimi. Ngawubiza-ke lo mhlangano ngoba impumelelo iNdlunkulu yonke yahlangana. Ngase ngibethulela cha iNdlunkulu yonke njengoba nikhona
Namhlanje ngithi ke angizonithulela isifuba senkosi eyayishiye kimi. Inkosi ke kimi yathi ozosala ehlala kulesi sihlalo uma iyehlulwa ukufa ozosala ehlala kulesi sihlalo umntwana uphakama. Ngakho ke yiloko nje ngizowathulela umndeni. Ngiyaxolisa ukuphazamisa. Umuntu uzoyibuza ukuthi ingani kuthatha isikhathi eside ukuthi ukhiphe isifuba ekubeni sekwenzeke igama eliningi sekuvele amagama abanye abantu nama-amenithi so sifisa ukwazi ingani ulinda isikhathi esingaka. Cha konke lokho ngangikwenza ngokomyalelo womuntu omdala. Ngikwenza futhi nami njengomuntu omdala ukuthi into engayishiwo umuntu omdala nami ngathi mangiyibuka ngayibona ifanele ukuthi ngikwenze ngendlela asho ngayo. Njengoba ngibiza lo mndeni ngizowutshela nje ngiwutshelela ukuthi njengoba kuzoba uFebruary ila kuzophuma khona ishambo lenkosi. Lapho kube zonke izinto sekufanele ziphumele obala. Ingakho ngingakhulumanga nje ngalesi sikhathi kameni ngoba sasingakafiki lesikhathi okufanele ngikhulume ngaso. Lo January engikhuluma ngawo ngikhuluma ngoJanuary engazi kahle ukuthi ngoFebruary vele ishambo lenkosi. Ingakho ngiqoqa umndeni ngutshela ukuthi cha inkosi nakho yakushiya kimi. Kanti ngikwenza lokho mina njengoba ngithi ishambo lizoba February 16. Asazi thina ukuthi umnewethu kanti yena lento uyibekele ku-2017 ngoba phela bengasahlangani nathi ekukhulumeni izinto zekhaya. Mina ngikhuluma nje lokhu ngikhulumela ukuthi ngoba ngazi ukuthi unyaka vele. Njengoba ngikhuluma ngoFebruary la kuphela khona unyaka inkosi ihambile emhlabeni. Kanti umnewethu yena omama bazilise iminyaka emibili. Ingakho ke la sengithi mangikhuluma lokhu uthola ukuthi ishambo lenkosi lingo 2017. Kodwa ke kunjalo ngaqhubeka ngakwenza lokho ngoba ngangingazi mina ukuthi kanti inkosi ishambo layo lingo-17. Ngisacela ukubuza ngoba umuntu sezodideka masuthi ihlambu sezo-2017. Umnekeni wayekhona kule meeting oyibizile? Umnekeni wayekhona kulo mhlangano owubizile? Cha zangabe bikho kodwa ngaya kuye ngombikela ngamtshela cha mnewethu kunomhlangano womndeni engicela ukuthi ube khona ngomhla ka-17 January. Impendulo yayo yathi ithini agenda. Wase kuye iphendula yena futhi esethi hayi sengiyakhumbula i-agenda. Futhi yabona wayicabanga izinto ezaseyixoxiwe before. Wayesethi cha ngiyezwa mfowethu kodwa mina ngifuna ukutshela khona angizukuba impumelelo kulowo mhlangano. Ngoba wena ngiyakubona ukuthi uhamba ngayiphi indlela. Mina ngangithi wena uzoba lapha phansi kwekhwapha lami. Ngangingazi ukuthi wena uzomjikela wenze lezi zinto zenzakho ngoba nje kuba kusekhona umphakamiseni cishe ngabe uhamba nami, kuba kusekhona uShuka ngabe uhamba nami, kodwa wena ngiyakubona ukuthi uhambe yakhe indlela. Ngakho-ke mfowethu ngicela ukukutshela ukuthi kulowo mhlangano nje bangingekho. Okwesibili funa wazi ukuthi ubaba ubexola mina kangixoli mina. Okwesithathu funa wazi ukuthi kulowo wamuza wakhe lapha mina ngeke ngingene kuwo. Ngathi mina mnewethu kowami ngongena ngawami lawo. Ngimbuze u2 ufuna ukufikela ukuthi kufika kanjani ukuthi ihlambu lize libe ngo-2017? Sizwa thina uma sesiphuma kulo mhlangano engangubizile ukuthi cha bobo
Ishambo likababa likho ku-2016 lingo-2017 umnewethu wathi umama bazozila iminyaka emibili lapho kwaze kwakhuza umkhulu wakwaphupha wathi hawu kwenze njani ngani kumnewethu waba unyaka wodwa eshoke enkosini uMahawu umkhulu lo wayemfowabo wenkosi uMahawu ngani enkosini uMahawu umfowethu kwaba unyaka nje lapho umihlambo kwenze njani kulokhu oNdlunkulu bezilisa iminyaka emibili kusho umkhulu-ke lokho kodwa naye ekhuluma nje ngento ayizwakho ngisho ukuthi-ke ukusuka lapho sengiwutshelile umndeni akekho wangiphikisakho kodwa kwaba yilokho kuwumumu nje ngoba umama nje lo uMaMdletshe noMaMpangela wathi uMaMpangela hawu ihlathi ucabanisa ingane zenkosi umama lo uMaMdletshe wathi hawu ihlathi icala lithethwa ngofakazi umlando uyayiphinda akamamdletshe la kwangomunye umfowethu uThemba owathi naye hawu umlando uyayiphinda kwedlula-ke lapho lo ukwethula kwami ngethulela umndeni leso sifundo emva kwalokho-ke cha ngabe emva kwalokho emva kokuba sekuhlakazekile umhlangano asebhaliwe amaminithi sengiwathatha-ke sengiwasa e-ofisi kwaCocta kubaba uMbuso Sikhakhane uma ngifika ngangihamba nenduna uSithole ebiyinduna kababa masifika lapha ayafika angibeka nje bese engilinda la ngilinda khona bese ngingena e-ofisini ngithola ukuthi uSikhakhane akekho azama amantombazane ukumfonela ngamtholi amfonela ngamtholi hayi bese zithi hayi baba sibona ukuthi ngcono ngoba simazi nathi asazi ukuthi kuphi njengoba engalibamba ucingo benginganjani ukuthi sithathe lamaminithi siwa-photocopy bese ushiya amakhophi suhamba ne-original ngithi nayi nalokho ngabe nenze kahle abantu abami ngoba ngeke ngilinde umuntu engazi ukuthi uzoba khona nini hayi bakwenza lokho amantombazana baqeda ngathatha amaminithi lawo ngaphuma nawo ngathi uma ngithi nje ngeqa umgwaqo nangeqhamuka uSikhakhane wayeseyama khona lapho hawu mntana enkosi sukhona ngithi nathi sizama ukukuthinta sikuthole uthi amaminithi nje hayi ngiwashiye ey'nganeni e-ofisini ethi hayi kulungile mntana enkosi ngizowabona ngathi kuhamba cishe i-distance emfishanyana ngamuzwe sengifonela hayi mntana enkosi awubuye uze la singakahlangani nenduna hayi ngangiphenduka njalo ngiyakuye uma ngifika e-ofisini tayi mntana enkosi akiwo lamaminithi engiwafunakho mina bengilindele amaminithi athi inkosi uPhinias ngithi mina angikwazi-ke baba uSikhakhane ubuye ngenza amanye amaminithi enginawo mina engawatshelwa inkosi yiwo la kade ngikwenzela wona awekho futhi amanye leli gama nje nginika lona kulawo maminithi lona elashiwo inkosi kimi angikwazi ukwenza amanye amaminithi sebethi ngoba nakho amagama amabili siyocela ukuthi abantwana bobabili benze ama-CV bewalethe eMaritzburg ngempela wayenza umntwana osehlala kahle ngoba ngeke ngikhulume ngomntwana omdala ngoba ngangingekho ohlangothini lwakhe kodwa umntwana lo wasenhlala kahle uPhakama wayenza i-CV yayihanjiswe kuye nami nenduna uSithole safika eMaritzburg masifika eMaritzburg sathi ukulahleka kodwa ngenhlanhla salahleka kanti silahlekela e-ofisini likaNomsa Dube
sangena kulo basikhomba ukuthi hayi nanti i-ofisi lana umsaduwe, sangena khona-ke safica intombazana sayitshela cha sisuke ebukhosini bakwaSokhulu, silethe nayi-CV. Yafona futhi yafonela ezansi ukuthi cha kunabantu bakwaMthiyane la bathi balethe i-CV, base bethi hhayi abayishiye khona lapho sizokhuphuka siyilande. Sabe sesibuya-ke lapho sesibuya siza la ekhaya. Yilapho-ke emva kwalokho okwabe sekufika khona uGuma. Esethi ngoba nakho amagama kuthiwa esemabili, hhayi lapho kwabe sekufika khona uGuma esezokwenza-ke manje esezobeka umnewethu ukuthi cha bathe uma behlonza kulama-CV abantwana bebawahambise eMaritzburg, base behlonza ukuthi hhayi okuyiyena okufanele ahlale esihlalweni ubuza iPhinias Mthiyane. Ngakho-ke njengamanje uPhinias useyinkosi, uyena osezokwenza umsebenzi wesizwe. Ukusukela manje siyacela akhuphuke azohlala esihlalweni. Nangempela wakwenza lokho umnewethu, wakhuphuka wahlala esihlalweni. Babhala-ke lokho ababekubhala. Emva kokuba sebeqedile ukwenza lokho, useyabuza uGuma uthi-ke sengiwuqedile umsebenzi wami, ukhona ongakhuluma? Usethi sihlalo ungaphawula. Ngithi mina hhayi ngingaphawula baba, kodwa-ke ukuphawula kwami ukuthi ngiyakuzwa lokho enikushoko, kodwa-ke ngifuna ukunitshela khona lokho enikwenzakho akusikhona lokhu ubaba watshele mina. Mina ubaba wangitshela ukuthi ozohlala esihlalweni umntwana uPhakama. Yilokho nje kuphela engifuna ukunitshela khona, ukuthi noma ningakwenza lokho enikwenzakho, kodwa ubaba owakukhuluma kimi wathi ozohlala esihlalweni umntwana uPhakama. Emva kwalokho wabuza ukuthi ukhona omunye wayesephakamisaka umntwana uPhakama. Sebethi hhayi khuluma umntwana. Uthi umntwana cha uye uPhakama lo ogama lakhe lingelesibili. Bengicela ukwazi ukuthi ninganginika yini okuphathekakho ukuthi nifinyelele kanjani kuleli gama lomnewethu na, ukuthi uyena oyinkosi. Kwake kwathi ukuthatha imizuzwana cishe elabo 5-10 kuya phezulu behlangene ngamakhanda. Hhayi waseyibuyisa impendulo uGuma ethi cha mntana enkosi, uma ufuna ukwazi lokho ungathatha udaba uluse enkantolo, usuyohlangana nabameli bakwaCOGTA lapho, bangababili bebathathu bebebahlanu, kodwa nje udaba ungalithatha uluse enkantolo. Wenze njalo umntwana nempela walithatha udaba walifaka enkantolo. Cha mase sesilifakile udaba enkantolo, hhayi lungene udaba enkantolo, uthola ukuthi ngesikhathi kufanele luye enkantolo, uthola ukuthi uCOGTA khona sekusho naye ukuthi hhayi ukuthi akwenzekile, luhlehla njalo kanjalo lungangena enkantolo. Nje kwenzeka lokho kaze sabona ukuthi hhayi la sishawa la emva kwentamo la, yiphi enye indlela esingayithatha. Sabuka ukuthi hhayi ake siye kwakhomishani, salukhipha udaba enkantolo salifaka kwikhomishani, ngoba ikhomishani zathi uma sifika kuyathi ayikwazi ukukhuluma udaba ma lusesenkantolo, kuye kufuna ukuthi udaba lukhishwe kuqala enkantolo bese iyaqhubeka nalo. Sakwenza nje obishilo kwikhomishani, salukhipha udaba enkantolo salifaka kwikhomishani. Emva kwesikhathi silifakile, yafika ikhomishani inhlangothi zombili. Yafika ohlangothini lwethu sakhuluma lokho sasikukhuluma, saqeda yahamba futhi olunye usuku yaya ohlangothini lomnewethu bakhuluma lokho abekukhuluma nabo baqeda.
emva kwesikhathi futhi ikwenzile lokho bese iyasho ke manje ukuthi cha isicela kumndeni wonke nomphakathi uma ungaba khona ikhomishana isiyokwenza ke lokho abathi i-public hearing sahamba ke sakwenza kwamasipala eMbonambi ehall wonke umndeni nomphakathi masifika lapha ya ake salikhuluma udaba ngoba kwaqala uhlangothi lethu sakhuluma saqeda wakhuluma olukabhuti uhlangothi lakhuluma nalo laqeda lokho lalikhuluma sabe ke siphuma lapho ngoba washo ukuthi cishe emva kwenyanga eziyishumi bazobe sebekuthumela bona laba kuthumela khona kodwa ke okwenzeka lapho sabe sesilinda ukuthi i-outcome izobuya kuzobe namhla lokho ayikazibuye kodwa esikubonile nokusethusile kusenjalo sisalindile kunjalo umbiko ungakabuyi sibona umphathiswa wakwa-Proctor umnumzana uThulasizwe sibona yena usephansi phezulu khuluma ngokucoshwa kwenkosi kuyale sazama futhi nalapho ukuvimba khona lokho ukucoshwa kwenkosi sayibhala incwadi bakweqa konke lokho ukuthi njengoba sisho ukuthi cha bobo ngeke phela nikwazi ukwenza lokho enifuna ukwenza sisalindele umbiko wekhomishana konke lokho bakushaya indiva bagcina bekwenzile abafuna ukwenza bagcine kwenzile ukuthi inkosi igcine icotshiwe kodwa nje uyena owayephansi phezulu kukho konke lokhu umnumzana uButhelezi sesikwenzile-ke konke lokho bamgcoba bakwenza konke abakwenzakho sibeke sesiqhubeka simanga lapho ngoba sibese sesibhalela no-premier sabhala incwadi sayisa uPrima kwabuye thina ngqo asithumelanga sayisafike ehhovisini lakhe wakhipha intombazana uMamthetho yayilanda saphuma-ke sahamba kuze kube manje asithola impendulo kuPremier nakwikhomishana nayo sithi silinde impendulo nakuwe ngoba nawo sayibhalela asitholi impendulo kodwa silindile nje ukuthi khona kuphi okuzokwenzeka phakathi kwakho ngoba njengoba sisho sithi uPremier besithi phela uzoshesha yena cishe alusukumele lolu daba kodwa naye sibona hayi kumele nje akwenzeki lutho silindile-ke njengoba silindile angazi usizo ukuthi soluthola kanjani soluthola kuphi uma kunje ngoba phela la bantu engikhuluma ngabo nje ibona abantu la bengithemba ukuthi ibona abantu abazosinika usizo kodwa ngoba siyabona ukuthi vele usizo alukho ingakho ngizokhuluma lapha nje ingoba ngenzela khona ukuthi nobani ezwe ukuthi kwasokhulu kwenzekani yilokho nje sengavalelisa emva kwalokho sibonge kakhulu baba ukusimema cabanga ukuthi umphakathi wonke nangaphandle kwasokhulu wonke nje eningizimu uzoluza lolu daba siyabonga siyabonga nathi Ubuphelele Media.